Oh, iyona le thekene umama uMadlala lo bekutshela ngaye, umama o-right nje endaweni. Kusho ukuthi ngesakwazi ukuxoxa nje samadoda, sibhunge nje ma. Ukuthi angeke ngithuke uma kuwukuthi womunye walaba abantu othi i-fleece blanket yami. Oh, mama, mina ngicela ubuke lezi zandla ma. Uyazibona lezi zandla lezi ma. Ubuke le nsizwa. Ibhungu leli insizwa ziphelele. Uma ucabanga singantshontsha thina ma ngempela ngempela kodwa. Hawu ma. Yabona-ke, remember, uma ukuthi khona omaziyo wamaphara akho ontshontshe i-fleece blanket yami, uzumtshela ukuthi alibambe lingashoni. Awu. Uyobolela ejele. Sezwana? Yebo ma, kodwa kukhululeka noma angi-hang around namaphara ma. Uyazibonela nje nawe insizwa leni. Insizwa yakhona la endaweni ngezansi kwakwakho nje umgwaqo lo wesibili. Insizwa nje yatholakalayo ethumekayo wena ma, uyabona. Yabona Bobo, call me Ntombezwe. Ntombe. Ntombezwe. Ntombezwe, yeah. Dlala dlalo.